Alright. Wakumnandi bama sekunjena ke uDr. Sibusiso Wangcola lo ngaphansi kweZinohlonze Media House Foundation. So ke besihambele indawo ebizwa ngokuthi kamhlophe Sezolbo. Yes. Sezolbo. Okay, njengamanje ngimi nondodakazi lana uSikoneni Mathodi. Ntombazane usekukuhle wakwaGwamanda. WakwaGwamanda. So uzositshela ke namhlanje ukuthi njengoba eZinohlonze Media House Foundation zikhona khona la kule ndawo besizokwenzana. Sanibonani babukele emakhaya. Nginibikelela ngama neZinohlonze. Sila ekhaya besinomhlonyane uma ubekhulisa amadodakazi akhe amabili. Sekukuhle no Elihle which is my younger sister. Usukhulile? Ngikhulile. Mhlawumbe awusinikaze nje kafishane ukuthi yini le ekhuthaze uma wakho kangaka ukuthi aze ayinikele ekuthenini ayichithe imali yakhe ekwenzela lo msebenzi. Ngingathanda ukucabanga ukuthi indlela esesiphathe ngayo kanye nosisi wami na futhi nendlela elibaleke ngayo lolu siko. Nje ikona lokubili lokho kusilele kuyiphatheni kahle isithenini lubalekile. Ukuthi ngamanye amazwi iyona into kahle alizile ukuzokukhulula kodwa lizokuqondisa endleleni. Njengamanje ke ngimi nomama wabo mhlawumbe mama ake usinike kafishane ukuthi yini esihlangene ngayo. Ngithemba ngabe ngifika la ngabona kuphithizela kusinwa abantu imoto uyabona nje nami ngize ngadideka ukuthi hayibo kahle khona la ngimenywe khona kodwa ke uzosinika kangcono wena ngoba umama wamadodakazi. Siyabingelela nto. Ngiyabona njani? Siyaphila sinezwe kwena. Siyaphila khabazela. Yini le esihlanganise? Sihlangene ngomcimbi wamadodakazi. Siyabonga ukuthi bayiphathe kahle besibenzele umhlonyana. Sithi manje hayi aba coming of age angisenisho njalo ngesilungu. Yes. Hayi besibonga nje ukuthi bayiphathile. Sibenzele imfanelo zabo. Sesifisa ke manje ukuthi kukhanye kuye phambili bafunde basebenze sicela imali. Okay nayo uyifuna ngoba ufuna ukukhokha isibongo sokuthi ubakhulisile noma black tax. Yes. Mhlawumbe ungasinikeza nje kafishane ukuthi yini lento ekugqugquzele kangaka ukuthi ugcine wenzela labantwana umsebenzi? Ngale kokuthi kuyisiko lethu. Okay. Ngigqugquzelwe na indlela abangihlonipha ngayo. Abayiphatha kahle ngayo. Nendlela abayiyona bona semphakathini hayi. Angikaze ngithola ama complaints ngabo. Ukuthi napha sebedlebeleka benzani hayi. Basangithokozisa abantwana. Futhi ngithemba ngabe ngenza interview nalapha eminyango kwathiwa sibonga nomamkhulu. Sibonga nomamkhulu. Ngabe ngibuza ukuthi imuphi nomamkhulu no? Kwase kuthiwa uyaphela. Mhlawumbe mngani wami amazwi ongawasho nje kundodakazi wenu nento eyenze ukuthi nigqugquzeleke ukuthi ngenzele lo mcimbi ngabe yini enikhuthaze kangaka? Engakusho nje ukuthi boba uthu bayiphathe kahle ayikho into esenza sikhulume kakhulu nabo. They are the best behaved girls. Yes. Sathi bengabe sisondela sayithela kumfowethu uDJ bathi uDJ Maphera awusinike kafishane noma awuyichaze ukuthi lento yenza lana usuka kuphi naye? Hey brazo lento bathi ngisokuthi kakhulu nayo bayazi abaningi ukuthi yabo daswethe entwani umzila nje usesizeni kahle yabo itayela nokuphela into esiyenzayo so manje kufethe na kuyashupha wonke umuntu uyazi nakhona into ngisho so nje masila namhlanje so bajabulisa abantu izinto right so nje akube mnandi yabo nawazathi itayela yebo Ngiyayibonela ukuthi lento iphila kuyena uMaphera. uDJ Maphera umfana nje okhulele khona lapha ke Esthundu Hills eThontwani la kuthiwa khona yizo lezigebengu. Now uyazi bathi sekodwa manje siyisegebengu kodwa manje basekhona thina futhi kucela itayela bucela ngaso. Ngiyakuza ukuthi right itayela ziyaqhuma sizokunandi asidanseni bafethu sabonga kakhulu ukuthi weekend ibe right nalawo khona njengamanje awuma engekho. Kanti ke namhlanje ngihambi ngedwa ngihamba nenkunzi malanga. Baba siyabingelela.
Ngiyambingelela amabukelo emakhaya. UJabulo Mwandla lo wekhasi event uchef bekade ebhekana lo mcimbi. Sengineminyaka engaphezulu kwa-35. Ngenza i-catering nedeco. So ngiyenza sure ukuthi i-customer ngishali right. So that is why nalethi izwe nginayo la ithi ake ngithi gagu. Ngiyabonga kakhulu emakhaya. So undodakazi nithi nizomenzela nini? Sazophela. Okay, uyafuna ukuthi esinohlonze sibe khona. Definitely. Hawu suka madoda. Ngoba phela ingane uma ngabe zenzelwe lo mcimbi onjengalo kufanele ukuthi siyitrendise sijabule nazo sisibone ukuthi cha abazali bethu basithanda. Yes girl. Ngilokho ngibusisi. Yes. Kanti ke uzosithola-ke laphana-ke ku www.ezinohlonzemedia.org.za. Udokotela Sibusiso Bangcwele 064 110 4657. God bless you.